Bafowethu kunezinto ezenza ugcina usaba nokubingelela ngendlela yokuphuthuma ukuthi ukhulume ngazo. Lolu daba laseSoweto endaweni ebizwa ngamaponya mall. Lelo ukuthi kube nokungaboni ngasolinye kuze kufinyelele ekutheni makuliwa kulinyazwe umuntu kuze kwenziwe into emlandweni wentukuthelo yabantu esingayazi. Lento yokushiswa nemoto, umkhuba omusha omubi owumnuku kwabayihlelile lento yethu sabafethu. Le nto ngisho ngakuthiwa khona ofuna ukuyichaza ngaphansi kwaliphi izinga ayichazwa ngoba ingachazeki. Isidingo sokuthi zifikiswe lapha ya ngisho ukuthi bekungexoxwe ngaphansi kokungezwani, kodwa isidingo into engenza ngikhulume ngaphansi kwale video, isidingo sokuthi zifike kuleli yazinga asikho ngayo yonke indlela engachazwa othanda ukuyichaza lento. Kubi bafowethu lo yamuntu noma ngakuthiwa kusayena akekho ezingeni lobungozi lokuthi angenziwa le yanto. Ingane leya imbono yabo bonke ababone ngale ndlela ababone ngayo, babone ngendlela errong mabebone ngale ndlela. Ziyakhulunywa izinto mayihlula ukukhulunywa khona enye indlela yokulwa nazo. Le yokushisa umuntu iwumkhuba womkhokho omubi engazi uzolawulwa ngayiphi indlela kwaba uqalile, nokuthi makungathiwa umndeni waloya muntu uthatha inqumo eyinqala ngokulimala kwakhe ngokwezinyanga. Miningi futhi mize nganenkinga ngalesi simo ngoba khona lento kuyenze kududene nabani, ngakho ke kuthiwa iningi liyabona ubende. Kuzokhulunywa ngale yanto efana naleya ukuthi ningenza nithatha inqumo nibaningi khona into ephuma iqhubu nababe phambili baze bayithinta leyo nto benza ngayo yonke indlela. Akakaze thina besazi ukuthi le nto yenzeka uma kuukuthi umuntu ulimale ngesimo sezulu, mhlambe nakhona intuba yokumsiza nimkhiphi ngabibiko. Hayi le nto yamabomu yenziwa abantu abazela abadala. Abantu abenze le nto bayayazi le nto ukuthi ngabhlungu kangakanani mayiwele emndenini wabo. Hayi ngoba futhi bethemba ukuthi khona into abayoyenza mhla yehlela ngakubona le nto. Kodwa engikwazi empilweni kungakuhle njengamanje uhlangane ngeminye imizi iyophetha ngowakini ngelinye ilanga into osukuyenze kweminye imizi. Ayifiki lento yamatekisi, ayifiki futhi nalento yama-Uber. Ngale kwakho konke lokho umphakathi ohlala lapha eduze kwemaponya uke wanenkinga ngo-2008 makungawo 2009 kwadutshulwa ibhasi elisekhona namanje ukuthi i-Rea Fire elikahulumeni. Abalishisanga lelo bhasi nalowo muntu abamshisanga. Uhulumeni wayilwela nalesa simo, walwa ubusuku bonke lalidutshulwe. Ngithi kwakulesihlanu makungewona umgqibelo, walwa ubusuku bonke uhulumeni elwa nalesi simo. Bayazi abantu abenze le yanto, bangayiduduza bayiqinise bebone ngathi bayakwazi ukugada umsebenzi. Khona umsebenzi waleli bhasi elihamba ezansi kwe-hostel liyojoyina lomgaqo oqhamuke emaponya kubhekwe le kwaMroka. Bayalibona njalo, mangithi njalo alipheli awa bengalibonile. Lisuke ligcwele abantu bebethathwa amatekisi okufanele ngabe amangwevu nayo yonke impi yabhekiswa kubona labo bantu abadrive amabhasi kumbe uhulumeni uqobo lakhe. Ngendlela ebuhlungu ngayo bangayichaza abathanda ukuyichaza ngoba sesathanda ukuchaza. Ilihlazo isibukanisa nohulumeni ngaleso sikhathi sithi silungela ukuthi sikwazi ukuba kanye nabo abafowethu kuliwe nalento ukuthi bethole imvume okungama permit besebenze bethole ukuya lapha nalapha ngamatekisi bazoshisa umuntu ofana nabo ethanjeni elibangwa ngoba ngayisithi iqatha le yanto. Isinqumo sithathwa umuntu uthi uthanda ukugibela itekisi noma uthanda ukugibela iUber. Akathathelwa abadala laba bantu ukuthi ke ake sifundeni noma singathi inzima ukuthi izinto njengamanje seyihamba
ngokwezinga lamanje abantu bafundisekile ukuthi ukuze uhambe ungahamba nakanje bayayikhethela abantu ukugibela iUber netekisi, bayayikhethela nezitimela namabhasi. Akukho la kufanele bethathelwe isinqumo ngenhloso yokusatshiswa. Zishintshile izinto, asisho ukuthi akuxhashazwana, kodwa imboni yamatekisi ayikibuyisa isithunzi ke kucaca ukuthi asebewashayela bayazazi izinto, nokuthi futhi bashalazela into esobala bayazi abafowethu laba abadriver amakhumbi ukuthi iningi lamakhumbi ahlala endaweni ezigadwayo njengasemagarage, kuma filling station, bese ukuthi mawusuka lapho usuya endlini urequest bayakwenza. Urequest abani na yena lo muntu nimshisele emotweni yakhe ngoba itekisi ebusuku alitholakali. Kuthiwa lina umsebenzi okwesibili nisaba ukuthi azolahleka. Ama-Uber azama ubusuku nemini aphinda athathe nina maniqeda ukubeka amatekisi enu lawo enwashayelayo. Lelo qiniso niyalishalazela njengamanje sekufanele kubonakale ngathi nineyikhwepha namandla okulwela ukuthi niyaphazanyiswa ekubeni nazi kahle ukuthi kwanina nempilo yenu niphephela ki-Uber le. Angikho ke lapho ngisekuthenini noma ngakuthiwa ke bese konakele ngayo le ndlela enikonakele ngayo. Umuntu akakazo ashisa umuntu. Angona enze yonke into ukushiswa komuntu. Kwake kube umuntu osegange ngayo yonke indlela. Agaxa amathayi nakho lokho kwakuvila ukucabanga indlela engamenza jazz. Isizathu sale yanto eyenziwe umphakathi owakhela iMaponyamoli wemboni sikubeke cace lokho besingekho. Laba bantu bebekulesa simo amatekisi ayaqophela abantu abangekho, ama-Uber ayaqophela abantu abangekho. Into ethatha abantu ngobuningi leli bhasi engilishoyo abalaziyo okufanele ngabe yilabalwa nalo ngoba likahulumeni. Uhulumeni ungangaboke yena kanye futhi logweve necertificate uye lo nebhasi elibomvu elithatha abantu okuthiwa iRea Vaya igoli lonke. Ibhlungu ngidlulisa nje amazwi enduduzo emndenini yabantu ngoba iyona ndlela imisebenzi njengoba ingekho nabadriver nabathenga amatekisi ngoba bezama okungekho ukuthi kube nokuncane okukhona nabasema-Ubeni ngokunjalo. Kuyisizathu manje wavala nizowavulela mophi umzila, uma kuvalwa nina nizoshonaphi? Asingathi sikwingcindezi efanayo sifuna ukuthi siyonyakazisa idleke zikahulumeni esenza izinto ngendlela okungeyona. Nina futhi nifana nenyoka egcine ikhipha ushevu ubeka la izidle ngawo lo shevu. Okwazi ukudla omunye umuntu ozomdinga umshisa umqede. Ayizuphela nje lenkinga yalapha ngenxa ukuthi nishisa umuntu. Akuyona into exazulule lesasimo leyante. Kunalokho into ezonizondanisa kakhulu nama-passengers. Yiwa bethatha inqumo ngoyizathu okufanele ngabe nehlupha ninukela nithi nibona ukuthi yini leyenza abantu bethanda ukugibela ama-Uber sikhona. Into okufanele ngabe imboni ikhathaza ngayo leyo. Nokuthi izinto sehamba ngokwesimo sonyawo lamanje uyayikhethela la efonini yakho ukuthi uthanda ukuphila kanjani. Ama-passenger lawa athathe lesa sinqumo sokufuna ukuphila ngama-Uber ngezizathu. Kunabantu esebafunda thenga imoto zabo ngenxa yebehavior etholakala eTexini nangesikhathi itekisi ngo-8 ngokujwayelekile lisuke selithanda ukuncipha emgaqweni. Abantu bayahamba ngalezo khathi kuyali abaphelile abantu kodwa itekisi linomthetho othi seliyolala ngaphansi kwesizathu esithi aliphephile futhi umsebenzi uma sekukhona into eyisheshayo ezisiza kwabona laba bamatekisi sekufanele ukuthi akushisa umuntu. Yimbi into abayiqalile futhi baqale into enabanye babantu besilisa abanendlela nayo ukuthi makuliwa kusuke kuliwa kanjani. Ngiyafisa inqanda nganomsazonqandeka manizozwa amavidiyo ahlukene akhuluma ngalento ezilihlaza eniyenzile. Akakazi umuntu osiwa nangelilodwa ilanga. Angona enziwe konke engacabanga akakazi umuntu ashiswe kuze kuthiwa kusala unyawo lodwa. Umndeni walomuntu uzogcina umfihla abani umfihla ngayiphi indlela. Abantu abashisela umuntu ngayisimanga. Futhi ayinokuthi ngithi ngayisimanga umuntu noma ngakuthiwa wangakepha wakuphi umuntu loyo. Nihwebisana yona lento ebingeka akukho la kuthiwa khona mshisi ukuze uthole okungcono. Ayikho into ezothola abantu abasebenza ekulwisaneni naleyanto noma abathi nje siyawaqeda waqeda kanjani ngoba nawa indlela
yokuthi kuphilwe kucoshwa okungekho. Yini ungingathe ngawe yini nani nijoyine bona ngoba kunenkulumo ethi if you can't beat them you have to join them. Sekwaleni ukujoyina leyo nto nithe ngawe nifake nani. Okanye kuba amatekisi ngala niphinde niphose nama Uber aqophele na ngoba kuyaqophelwa isimo sempilo sithi yonke into isinzima while uhulumeni efulathela iCountry yonke. Ihlazo lela bafowethu noma umuntu angayichaza ayishaya isifuba athi bekufanele ngaphansi kwamadoda akhaliphile isibhico ngasibibikho. Kodwa kubukeke ngathi isibhicongo lesa sibuka umphakathi waseSoweto wemboni ukuthi bese kuyephi ukucabanga njengabantu besilisa abagwema ibhicongo. Yazi yabhlungu into eyenzeke eMaponyamoli.